umnumzana uMbango la sizokwethula khona ngokusemthethweni ukwemukela uDokotela uBongani Mngcwabo njengelunga elisha leqembu leNkatha Yenkululeko. Sithi uDokotela uBongani Mngcwabo egameni leqembu le-IFP sikwemukela ngezandla ezivulekile nangey'nhliziyo ezimhlophe. Iqembu le-IFP yiqembu labantu bentando enhle, the Revolution of Goodwill. Sitholeka kakhulu ukuba uDokotela uMngcwabo onolwazi olunzulu esikhathini esedlule ube unobhala jikelele weqembu le-MKP. Kodwa ngaphezu kwalokho unolwazi olunzulu njengoba uke waba u-CEO ezinkampanini ezizimele nasezinkampanini ezisebenza ngaphansi kokuvuleka emphakathini. Njengoba abaningi bethu bayamazi ukuthi uDokotela uMngcwabo ube u-CEO waSanlam Health, waphinde waba u-CEO waNetcare 911